Oka Maskandi akasekho emhlabeni. Kubengelele pungamukele bule emakhaya Esimanzonzo lapho kuneshela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile neifence card. Mbule emakhaya ke isikhathi manga nje ngulethela indaba ngempela engekho mina njengoba ngikwazi ukuthi ngempela owaduma ngengoma ethi meli wami bazovuma. Abantu abaningi bayamazi ukugxamalaza phuma amajongoso umfoko wasogungubele. Sekufika imbiko ngempela siqinisekiso obomndeni ngempela ukuthi akasekho emhlabeni. Ngizokhumula ukuthi lo mculo behlala uqala wahlala ngano ngoma khona apha emtikini. Kodwa ke wabe sebethutha bowakha le kahlabisa. Kodwa ukuthi emehamba ubehambelele egoli lapho khona ubetohanga khona. Ngembiko ngempela ke esizwa ngempela ukuthi uhambe ngesandla sesibhamu. Mbukele emakhaya ke abantu abasengamkhumbuli nazi ingoma zakhe. Ngicabanga ukuthi usuzomkhumbula manje ngathi umfowabo wasogungubela ngalala kahle umoya wakhe uphumule. Somkhumbula ngengoma zakhe ezilokhu sidlala ingoma zakhe. Kwesimanzonzo izona indaba engithe ngaphathela zona isikhathi samanje ake hlangane futhi ngokuzayo till next time. Siyabonga. Ngifuna ukungweba Nandicala ngifuna ukungweba Angeke kodwa angeke umeli wami akavumi uthi ngeke khona icala ngifuna ukungweba Lokuthi uyahamba bayabiza belumba nami ngizwile kodwa angeke ngisale Lokuthi uyangishiya bakubizila belumba angeke ngisale Lokuthi uyahamba sobuye sibona Lokuthi uyahamba sobuye sibona